Ake ngibingelele Mbukeli lapha ekhaya. Aqondi-ke nami ukuthi yini kahle kahle le engiphethe ngoba phela nami ngangisemncane ngikhula, kodwa-ke ngokuhamba kwesikhathi kwagcina sengihamba ngiqonda namaphupho esefike sengikhombisa ukuthi kahle kahle nayo into esiyidingayo. Isithunywa kangikaze ngiye kumuntu, angizange ngiyosikhuphula ndawo, mina sayingenela nje kumina emzimbeni, safike sasebenza salawula umsebenzi. Yonke into-ke besiyenza ngendlela, ngase ngiboniswa iwasho, ngiboniswa lokhu nalokhu, lokhu nalokhu, ukuthi-ke umuntu uma efike nenkinga mhlanzi iyangidirector lento ukuthi ngimlekelele kanjani noma ngimsize kanjani. So kwahamba-ke kwase kwavuka-ke umsebenzi wobungoma, noma ngithi kwavuka isalukwazi esasiyisangoma. Yonke lento ivuka esibongweni sakomalume. Okay. Yeah. Ivuka esibongweni sakomalume. Isithunywa leso. Isithunywa lomngoma lo esikhuluma ngabo. Kwase kuhambe-ke manje ngakhonjiswa indawo la ngizohamba ngiyothwasa khona umngoma. Ukomalume lapho. Ngikhuluma ngesibongo sakomalume nje. Vele ngikhulele khona emagcekeni akomalume, ngize ngibe nje insizwa engaka nje, ngikhulele khona impela. Mengikhonjiswa le ndawo ngihambe ngiye kuye lo mame, lo gogo, mengifika kuye afike angenzele yonke into nje ngendlela yakhona, angimisela amagobongo, kube nje umsebenzi oqondene nobungoma. Kodwa lento yaqale yabikezelwa ekhaya before yenzeke. Kwaba ukuthi-ke abazali engikhulele ngaphansi kwesandla sabo bayivuma yini lento lapha ekhaya noma bayayazi yini. Kwaba ukuthi vele-ke into eyaziwayo ekhaya, abanye nabanye babeyibalekela, kodwa mina ngagcina-ke ngifikelwa-ke ukuyivuma ngosizi nemithwalo eyayingehlela. Kuhamba isikhathi-ke ngikhona lapha kulo gogo, kube khona imfihlo manje noma inkinga evelayo ukuthi lesi sibongo engisiphahlayo asivumi ukukhonektha kahle la. Kodwa isibongo okuyisona sona esiphasayo isibongo sakaRadebe, angithi uyabona. Manje mese ngihlehla vele noma mebuza imibuzo yena ukuthi ngiyabazi yini abantu bakaRadebe, kwakuthi vele ngiyabazi. Ugogo ozala umama uMaRadebe wase-ke eshadela kaZwane. So sasesikhula thina sibiza oZwane, kanti manje la kunephutha elenzeka elabe yimfihlo kubantu abadala. Oh yeah. Ukuthi manje uyazi abantu abadala imfihlo babeyifihla, ihlazo belifihla, kube ngathi manje into enhle, kanti cha, kufihlwa ihlazo noma mhlambe ngibozwa into embi ethile, angithi uyayibona into enjalo. Mesivela-ke le mfihlo ukuthi hayi kahle kahle la umama uyilongwe. KwaZwane. SakaZwane. So ngobe yilongwe nje kuyakhomba ukuthi izinto mezizenza thina sihlehlele emumva. Nibuyele le emuva ekhaya kubo kagogo ke manje. Kagogo straight kaRadebe ke manje. Ngapha mina ngibiza isibongo sakaNgwenya, sakababa engithi mina uyangizala. Mengiphahla inkamba la ngiphakamisa uNgwenya, uphakamisa uZwane. Yebo. Ngikhohlwa uRadebe, ngikhohlwe lesi esinye engizosiveza naso manje kuyisona sona esiqondile salapha engizalwa khona. Yeah. Ihambe lento yayibambe lo mama, nami ngibona ukuthi ayikhona umsebenzi, kube ngathi uyavuka, kube ngathi bayavuka abantu abadala kwesinye isikhathi, ngibeza ukuthi hayi banami namhlanje. Kodwa kwesinye isikhathi ngithi hayi ngeke ngedwa namhlanje, ngoba lento iyakutshela lento le, itshela kuwena emzimbeni, iyakutshela lento mikhona kuwe. Nalo mama hamba ibambe lento athi hayi mntanami, sengihlala isikhathi eside khona. Bese ngiyongenela kunyaka, bese ngiyoqeda unyaka wesibili ngihleli khona ngalo mama. Ayibambe lento ukuthi hayi ngeke, mntanami khona into engahambi kahle la. Kunalesi sibongo esiwumadida la, esingakhonekthi kahle. Awuhlehlele emumva ekhaya, ubuze ukuthi kahle kahle isibongo kuyisona sona isiphi, ngoba la ayiyaphambana. Kodwa mina isibongo engisibonayo sakaRadebe. Siyavela sakaRadebe. Singavela phambili, kusho yena ugogo lo gobela wami, ngithi usho kanje mama, isihlehla indaba emumva izame ukuthi lonto ilungiseke, uyabona. Kodwa futhi ilungiseke ukuthi hayi ngithi ukuma kancane kulesi sibongo lesi engisiphahlayo, ngiphahle nje ngabakaRadebe kuphela. Yeah. Hayi ngiqhubeke kuhamba isikhathi athi hayi ngeke mntanami, kuyakhaleleka lapha kababa wakho, ngoba phela umuntu akaphethe idlozi elilodwa. Ngizwa kahle. Hayi nakhona-ke kube kuduma upotiyane, kube ukuthi manje phela ngoba phela ubaba wakaNgwenya athi hayi ngeke lesibongo asikhonekthi. Hambe kumama ngizokumisela izinkamba la. Mama sengihlala isikhathi eside kanje, lathi mntanami ngizokuphahlela ayikho into yakho eyoma oyoyithinta. Yonke into uyoyithinta iphile. Kanti mina usho kanje salukwazi ukuthi ngempela kutsho ngisho njalo. Hayi nangempela ngigoqisela kunanto ekuthiwa ukuguqisa izinkamba komngomeni. Yebo. Ngaguqisa izinkamba, ngenza yonke into ekufanele ngiyenze ngosiko lakhona, ngahamba. Hayi ndoda ngaphuma ngabona ukuthi hayi
akadlalanga ngami. Imama ufika kumama uyamthola umama. Ngimthola umama ekhaya ngithi ma khona inkinga evelayo lapha manje athi umama hayi mntanami wara ngicela ukuthi ngiyijombe kancane-ke leyo ngoba phela imfihlo yasekhaya leyo Oh wami. Kodwa kwahamba ngagcine ngathola ukuthi ubaba ongizalayo mina wakamthetho uNyamboza. Kahle kahle uNyamboza. Mina kahle kahle nguNyamboza nje. Inyongo yakhona kaNyamboza. Umthethwa-ke uyakwazi yini ukumthola yena? Lensizwa-ke engizalayo kwahamba isikhathi sagcina sixhumene nayo. Mesixhumana-ke nayo kwasho ukuthi-ke lo msebenzi vele wobungoma unokwenza izinto ezimbi la phakathi kwekhaya, noma ngithi mina isikhalazo sawo bese senza izinto ezimbi phakathi kwekhaya. So ngahamba ngawulungisa-ke ngawuphothula-ke kahle sengiwuthwasa kephi embumbulu-ke manje. La ngabuya khona ekhaya ngaphothula ngey'nkomo ey'mbili. Nembuzi lapho mhlambe ngithi zaziwu7. Imbuzi nembuzi ayimele umsebenzi wakhona-ke lapho esingesiloyo siwuchaza kakhulu. Kwathi kusenjalo-ke ngasebenza futhi ekhaya, ngisasebenza kusenjalo yasivuka-ke le nkulumalanga yakamthethwa-ke manje. Yebo. Ekuyiyona eyenza izinto zibe omadida, noma okuyiwona amadlozi ayenza izinto zibe omadida, ngoba yimbi lento yokuthi uthwasa into ongayazi. Ayikho into njengaleyo emhlabeni omkhulu ngoba ungazi ukuthi wena kahle kahle ngizogcina mhlawumbe ngizogeza abantu noma ngizovula ibala noma ngenzani. Ugcina usudideka ngoba abantu bathwasela uthothwa bafike kuwena uzokhuluma nawe. Yabona ubona umhlaba wonakele kanje ugcwele izangoma, iningi lithwasela into abangayazi. Kuthwasa ingane incane uthothi ithwasela into angayazi. Iphuma ekhaya umsebenzi ume duku ungasebenzeki. Kanti inkinga evamisile ukuthi ihlupha abantu emhlabeni iyo lesibongo esingaqondile. Angithi uyayibona leyo nto leyo. Lesi sibongo, yabona indaba yesibongo esingaqondile inkinga mihambisana nesiphiwo ngoba leyo nto ikudalela inhlupheko. Uyayizwa leyo nto? Ngizwa kahle. Ugcina usuwenza izinto ongazazi manje kwayiwena. Sesingena lapha-ke kulesi sigaba lesi-ke manje sale ndoda eyavuka ewukhokho kumina yakamthetho. Yiyo-ke yayiyinyanga njengoba ubona nalapha esigodlweni nje kunje. Lesi sigodlo singamela ubungoma siphinde futhi singamela ubunyanga. Ngayilungisa-ke leyo ndawo-ke enjalo, ngayilungisa endaweni yakamhlabi yalingana lapho engamukela khona isikhwama sobunyanga. Ngathi ngisahleli kusanjalo lapha enyangeni yami kwase kufika indoda thize eyangitshela ukuthi umndawo. Oh ya. Le kuyiyona-ke ekuyimfihlo yalapha ekhaya futhi engisebenza ngayo. Iyomndawo. Ngoba le ndoda le yakamthethwa ewukhokho, lesi sikhwama sayo esilande kwelasoShangane. Oh ya. Manje ingakho-ke sengihlangabezana nomndawo ngoba ngilapha enyangeni ngizomukela isikhwama sobunyanga. Ngizwa kahle. Le mndawo-ke ekwathi mengitshela ugobe lami ukuthi kunendoda engivakashele yanginika izinto ey'thize ney'thize. Yathi-ke iyohlezi nami la ngihamba khona. Wathi awu nenhlanhla, kodwa-ke leyo nto funeka sihambe siyoyilungisa eMozambique. Oh ya. La yangithatha khona-ke ngakwenza lento ekuthiwa ukufemba umndawo. La kwafika kwayikhulumela wona amadlozi ukuthi mina ngikanje, ngifuna ukusebenza kanje, ngifuna ukusebenza kanje. Njengoba ubona lapha endumbeni kukhona iy'gubhu, kukhona iy'mpondo. Azikho izinto eziyizithwalo lapha nezobulala ikhaya. Nibonile menifika iy'ngane khona ziyaphila. Unkosikazi ukhona, oqala nomunye futhi ukhona. Abakaze bagule futhi abanankinga. Lokho kwaba khona nje lezi zinto ekhaya. Ikho ingane yami mina eyake yalala esibhedlela kwaphela iy'nyanga kuthi inenkinga engaziwa. Bonke abantu ekhaya bayaphila. So-ke ngamukela kanjalo kumsebenzi wobunyanga nomsebenzi womndawo. Ngifuna ukubuya la sibheke futhi nala ekutheni ukuthi ngenkathi uyofemba bayikhulumela bona ukuthi basebenza kanjani angithi. Uke wathinta futhi ukuthi isithunywa isona esafika kuqala kuwena, sona usakwazini ukusebenzisa noma nalapha ekufembeni kwakho saphinde sakhuluma naso isithunywa ukuthi sona sizosebenza kanje noma usasebenzisa naso? Akusho ukuthi-ke lapho Nhlanzi awukwazi umsebenzi ukuwulahla musu kufikile egazini lakho ngoba lento ngeke ngayisho ukuthi lento uzalwa nayo. Akuyona into hamba uyithathe emgaqweni. Le hanje ithathe emgaqweni iyabonakala. Kodwa le osuke uzalwe nayo awukwazi ukuyilahla. Isithunywa la ekhaya ngisakwazi mina ukusebenza ngaso ngoba kunengubo yakhona engiyisebenzisayo mekufika umuntu othi mina ngicela ukungilungisele into ngendlela ethile. Uyabona mhlambe mina ngihambe angilaphi nombani lapha ekhaya ovela athi umuntu
uyakwazi ukwenza into ukuthi ngicela ungenze ngithi mina ubani othi angikwenze lokho. Siqala lapho nje. Lapha ekhaya usuthinta indaba zamanzi nani angimenzi umuntu ongathunyelwanga kumina ukuthi ngizomsiza mhlambe ngendlela yamanzi ngoba lapha elwandle kunzima lapha. Ungathi ufaka umuntu uvela uhambe nolwandle. Uthi ufaka umuntu ezibeni kanti manje unemthwalo yakubo uvela umuke nayo izibeni. So manje ngisho umuntu engimenzisa leyo nto ngimenza ngoba esuke eyaleliwe ukuthi akeze ezosizwe yimina. Futhi nami bese ngiyayilindela leyo nto yakhe ukuthi ngikwazi ukuyoyenza ngoba ungizwile ngibala isigaba sokuthi kukhona amakhosikazi lapha ekhaya angiganile. Awukwazi ukuya emanzini kadulele nomfazi. Kufanele uqale ukuzilele lokho umsebenzi umuntu uthi hhayi-ke lo myalelo ngoba ukhonjwe la ekhaya ngicela ulinde mhlambe emva kwey'nsuku ey'ntathu bese uyabuya. Nami lapho sengihlambuluke kahle sengiyilindele kahle le ndlela yakhe. Okay, ake ngibuze la iy'nkinga zabantu kukhona umuntu othi mangiyinyanga mina umuntu mefikile ufike esho into ethile ukuthi mina ngifuna ukuthi kulungiswe u1 no2 no3 uyayizwa lento kumina mase kuba khona ngisho efikile kumuntu ethi umuntu mina ngiqala enhlolweni wena wenze njani ukuze umuntu ukwazi ukumelapha. Lapha ekhaya ke kule ndumba lapha ekhaya sihlola ngamathambo sihlole ngomoya. Angivele nje ngisukela umuntu afika athi ngizocela ungikhandela into ukuthi bese ngihlala phezulu kwayo. Cha, kufanele siqale siyibheke leyo nto ukuthi izovuma yini bese kunikeza yona ngoba ekugcineni lo muntu uzofika ashiya imali la. Meshiya imali ngiyathatha ngiyadla mina ngithengela iy'ngane zami impuphu yena uyakhala emumva. Iy'ngane zami sezidla isono imali yenyembezi. Kanti manje kufanele nami ngithi ngihleli ekhaya ngikhululekile kungabe ukuthi mengiphuma njalo ekuseni singiyaqalaza ukuthi akekho lo ngicuthele ngesibhamu engadla imali yakhe. Akufuneki kube kanjalo nhlanzi. Into lapha ekhaya esiyenzayo siyahlola ngamathambo siyibheke ukuthi lento oyifunayo izokwazi ukuthi ilunge yini noma siqale sibheke wena kuqala. Siqale nje ngawe ukuthi ake siqale sibheke wena ukuthi yini mhlawumbe into engaba indlela ukuthi ivimbe into esingakunika yona la ekhaya ekuthenini isebenze yabona noma wena impilo yakho imi kanjani kuqala kubi la kufanele kudlule khona before uthathe lento oyifunayo. Uke wakhuluma kakhulukazi into eyandise izangoma eziningi uthola ukuthi zithwasela into ezingayazi kakhulukazi umuntu uthola ukuthi impela ikhona lento iyabonakala ukuthi ikhona. Ake sithi kukhona umuntu mhlawumbe owenzeka noma isimo esikanjalo wathwasela into angayazi namanje umhambe manje akaqondi ukuthi uya phambili noma uye emuva ngisho ngokomsebenzi awucaci ngisho ke leli toho lomlungu alicaci kodwa lento ikhona uyakwazi lo muntu ukuthi wena ukwazi ukumfemba wena umenzele ifembo ngempela uyikhulumise lento noma umhlole mase ubona ukuthi ikuphi la akufanele kuthithwe khona. Kuleso sigaba esikanjalo kwenhlanzi angifuni ukukhuluma amanga mina kubantu ngoba lokwelapha nje kuyinjula. Ifembo lapha ekhaya mina ngilenzi. Lapha ekhaya mina ngihlola ngesithunywa ngihlole ngamathambo kodwa ifembo angilenzi. Ngoba kahle kahle ifembo linomsebenzi wakhona othize futhi liba nendumba yakhona ethize ekwazi ukugcina izinto zalo ifembo. Hayi ngizwe kahle ngiyacabanga ukuthi mbuke lapha ekhaya ngoba sikhuluma naye umgqilazi wabathakathi ngisazongena kuleli gama likamgqilazi wabathakathi elichaze nakulafika kanjani ngoba kuba negama ezithile umuntu ukuze kube negama elithile eliqhamukayo. Ake sikhulume ke mgqilazi wabathakathi ekuthenini ukuthi uma kukhulunywa ke ngokwelapha kwala indumbeni umuntu wenze njani ufika kanjani uma ezala indumbeni. Lapha ekhaya ke mina leli khaya ngilakhile engisebenzela kulo kusendaweni yaseMagabheni. Emagabheni ikwaThoyana isigodi. Iy'nombolo mhlambe zokuthi umuntu noma indlela elula ukuthi umuntu afinyelele lapha ekhaya ukuthi axhumane nami ocingweni. So kuyinombolo ke izona mhlambe engingakwazi ukuthi ngiyithule kube lula ukuthi abantu abafisa ukufika lapha ekhaya bakwazi ukufinyelela. Ngizwe kahle ake singene kuleli likamgqilazi wabathakathi ulithola kanjani? Madoda iyabona ke lapho kunzima kakhulu ngaqanjwa inkunumalanga ke lapho uBhungane wasesibongweni sakomalume iyo ke ikhehlela nginika lelo gama kukubi wathi kusukela namhlanje
usuyaqala usebenza abantu igama uyophilisa ngale emhlabeni umgqilazi wabathakathi ngoba akekho umuntu oyoma endleleni yakho owumthakathi noma umkhunkuli ingakho ke kuthiwa umgqilazi wabathakathi obagqilazi asebefungile ngemithi nangeyinhliziyo ukuthi akukho lutho lumlungela kodwa lapha kamanjane la komalume lathi soke sibone ngizwa kahle mgqilazi wabathakathi engikuthokozelayo indlela osebenza ngayo nokuthi ube neqiniso ngoba sikubamba sikhuluma nawe njengamanje besikhuluma nawe ngenxa yokuthi sifanele sazi ukuthi umsuka wakho nokwelapha kwakho kuqale kanjani ngoba egcineni omunye umuntu uyafika enyangeni kanti lo inyanga nje ngoba ingakho ufika thina esigodlweni asifuni ukuthi ngelinye ilanga sikubambele ubonakala ume workshop saku-interviewa kodwa uyenyanga nendumba siyiboni nathi egcineni iqala lo ngena kuthina sibalekela amacala uma kuya ngokuthi sikhuluma ngumuntu olaphayo fa siyibone indumba ngoba siyibona nje nawe mbukeli uyibona indumba uyibona nje ngento ukuthi sifika qathatha thina uma kuya ngokuthi sisemagabheni kumanje kwaThoyana isigodi la sikhona emagabheni size kuyena umgqilazi wabathakathi ngenxa yokuthi fasifike qathatha masikhuluma ngokwelapha ngoba egcineni impilo zabantu lezi esisuke siyithumela kakhulukazi kuyena umuntu owumelaphi wendabuko akungathi ke umuntu ethi mayikhala egcineni singazi nokuthi thina uphuma ubheke ngaphi makuthiwa uya kuleyo nyanga ngoba abantu ibona ababuye besinike irespond ukuthi hayi samthola umgqilazi kodwa egcineni njalo sihlangana emarket sihlanganaphi ahlangani endumbeni leyo nto isenza ukuthi nathi sikhuthale ekuthenini ukuthi sisukume sifike eqathatha siyinethezeka TV ngoba sisebenzela abantu. Hayi ngizwa kahle Nhlanhla kunjalo impela kuhle ukuthi mumelaphi noma uyinyanga noma uyisangoma utholakale endaweni osebenzela kuyona ungahlangana nabantu emgaqweni ngoba umuntu uyomnika into lapha into imnika inkinga kanokuthi uyophuma bhekephi yokuthola. Ngizwa kahle abantu bakuthola kanjani asiye kwimininingwane uyatholakala enkundleni zokuxhumana noma abantu abakutholayo bakuthola khona enambeni kuphela? Einkundleni zokuxhumana ke engikhona lapha ku TikTok iyona ndawo engitholakala kuyona ke leyo kuphela. Facebook anginawo hayi anginawo Facebook. Lapha kuyinamba zokuxhumana inamba yokuqala nje ekuyiyona esebenza kakhulu ehlezi futhi sephaketheni kumina WhatsApp ithi 067 209 1909 mase iphinda futhi ithi 067 209 1909 eyesibili ke mhlawumbe umuntu uma engangitholi kuleyo ithi 073 036 7213 le ngoba ngiyibuka phansi ngoba ngijwayele vele ukuyisebenzisa ngiyazi nangekhaya kodwa la 067 nje hayi yona uyilozona elokugcina ngolidlulisa kubantu ukuthi abantu abafuna ukuphila abasondele ngoba ukuphila kuyasukunyelwa ungathini kubona ngingathi nje abantu Nhlanhla basukume ekubila ngaphandle kunzima sila sikhona nje sishizile kanzima kube nzima kukubi uzugcina usulahla ithawula phansi uthi kwamthandaza usebenza kanti umthandazo uyasebenza uNkulunkulu ukhona emhlabeni uNkulunkulu umkhona simbona mihla namalanga kodwa futhi nomsebenzi wabantu abadala abantu abangawubukeli phansi ngoba manje uNkulunkulu akakwazi ukwenzela lutho ubulahla abantu bakini ngizolo nje Kubonga thina Mteka baba. Siyabonga Nhlanhla. Kunjalo, mbuke lapha ekhaya sibonga kakhulu ithuba esikutholile nokuthi nje umuntu eze enyathelela emagabheni kaThoyana. Bengiqala ke nje ugijima kulesi sigodi sala kaThoyana kodwa ke ufike eqathatha umgqilazi wabathakathi uthe asisondele siyinethezeka TV. Into ongayenza wena usubscribe ngena ku TikTok ungene lapha ku YouTube mase ungena ku Facebook uzosithola na kanjani umgqilazi wabathakathi bese kuyena oyinyanga sendumbini yakhe umsebenzi siubonile sababona abantu abafikayo beze kuyena nabanye abasalendile eminyango nokusibekezelela siyabonga kakhulu. Igama lami ngingumzothule ngokashembe Sizonhle kunazo ke insizwe eNingizimu Afrika engaphezulu kwama ifakile egeni yipa